Hayibo. Phela Thanini hayi na i-vlog seyiqalile madoda. Today I cannot be on the video bafethu ngisuthi. Bukani. Nabo kabugimba. Lala sohamba kudala wena udli yo. Kanti kuthatha phela ama-chips angakhi? Okay. Indalo yini lo idlayo namuhla? Yeah? Udlani? Oh, shit. Indalo nomamakhe. Wow. Inani athi ngibheke. Ayithanda cheese. Hayi namuhla udle kakhulu Ndalo uzokaka. Uyile vele Uyile naku. Ha Ndalo still uyadla. Yabo uphuma number 1 nginicedele icala. Wena mpela udlani. Hayibo. Ngiyakompita. Champagne. Ane benza ngifuna phela. Ubona Ukusho. Kuba kucedelile. Strong, We're not strong, but yeah. Awudli bheka njengo Hulk ngibone phela. Ilume njengo Hulk uyishine big bites. Big bites. Hulk. Smash. Akadlali ke mfana. Awu. Hayi wena mfana ayilokufana keshaya ngelo. Habe ngibona abantu bakho mafans akho. Ma supporters wakho. Everyone say babuka kujabulele. Oh, ubone inkathi singena la. Put it on order nish. Nje solo excited uthi umbonile simazi wena la. Awazi ukuthi ubani noSmart sobantu somdala mfana wami. I was so surprised. The whole family cabang. Yo. And I was so happy at the same time. But wow. And I didn't know how to react. I was so surprised to know what Obaba, umama, umntwana. Wow. The whole family watches my shit. I was like, what? The whole family watches my thing. Ngizolo mntwana athi nguye mama mpeke kahle nguye. I was like, yo, nigga is a celebrity cabang. Ndalo.
Ubaba wakho yiceleb ucabanga. Elincane. No, Mama, Harriet. The chips. Hungry lion. He's hungry. Injani le hungry lion? Imnandi kune KFC yendalo. Yeah? Imnandi ukudlula KFC? Serious? Lama chips? Yawathanda lawo. Yeah. That's nice then. Wena baba. Yawathanda nawo. Oh mama. Buka, you don't have to say book. Hawu. Idli cheese phela, buka. Kunenyama, kunayo yonke into kodwa wena ungudli. Yemagamlela. Ukusha ibite encane. Uzokhona ukukhuluma kahle. Yo guys. Papa mana kuphana uyadla mntana lo. This time uyadla manje. Manje uyadla manje. Yo yazi mina udle kimi cold drink. Siye eSpa sathenga cold drink. Saya KFC sathenga straight twice 2. Saya Checkers, saya lapha fish and chips. Sathenga le fish and chips burger. Wadla izinto lezi ezu3 waphuza ne cold drink. Lo. Kushwa ngifuna ukuhamba kube. Yo namhlanje kwenzeke ngenye indlela vele. Hayi uba ngomsindo wena. Omunye usese ufuna ku. Hayi. Yihle. Ngibani intombazana buhleli nayo la? Ngibani intombazana buhleli nayo wena ndaba? Yo. Intombi yakho leya. Emhlophe sona. Ye? Ha! Yomuzi uyivuma. Intombi yakho le emhlophe sona ndalo. Le amnayo. Nayi yami ibo yinhle njani? Uzobulala intombi yababa. Wena le yakho imhlophe sona. Ininwe lezi mhlophe sona. Amkhombise le video. Buka. Intombi yakho le. Yathi ngibona. Ha, yambrush undalo. Ha. Intombi yakho lena ndalo. Lena. Emhlophe kanje. Buka undalo uyikhombisa izinto. Yo. Iyakubrusha le ntombazana. Ndalo enhle. Mambrashile wena. Yo. Hayi undalo mfana, you gonna make me a proud father ntwana ushabe ilungu. You're gonna make me a proud father, Jaya. It has never happened in the history of a car. Buka nje. Content creator, lo buka nayo yashuka wow. Hi guys. Manje dakale funa ngishwa. Angisendele le video ngifuna ukuyistitcha la. Video yandawo nje. Today mfana unginikeza content eningi. Yihle phela ibheka yakho mfana wami. Hayi bathi sewayavalwa ke ma-vouchers wena. Ndalo. Umbonile mamakho? Uyakulufunza cabanga. Okay guys, sebacedile vele so. Sizothini? Seniyavalelisa ngisho. Sale nivalid vlog. Bye. Kome valelisa. Atshele phela ukuthi like and subscribe.
Yo, guys, bye-bye. Dum-dum-dum.